Awasiza waqhamuka wentombi. Yebo. Niyaphila? Sikhona, unjani? Siyaphila nathi. Ya, yini wawusungifonela ngeseshe kangaka, kufe bani? Hayi, akufile muntu, ake sihlale phansi sixoxe. Hawu. Awasiza ntombi waqhamuka. Zintsha-ke lezo. Hayi, angisakwazi. Ngikhona ntombi. Hayi, ngcono uma ukhona ntombazane. Hayi. Asingayi kude ntombi. Ngoba sikha amanzi lana. Ya, awungiphuthume ntombazane. Wentombazane. Hayi ntombi, kubi. Yini? Kumbi ntombi kaMjwara. Kufe bani? Indaba le eyenzeka phela yenduneni. Hayi, ngiyayizwa indaba iyakhuphuka. Yini? Kuthiwa ntombi wena uzoxoshwa endaweni, uzodingiswa mengaba wehli. Ngoba phela Uzodingiswa. Hey. Woo! Hayi, ngiyakutshela ntombazane, ngiyakuhlebela njengoba sakhelene endaweni nje. Hayi, angifuni ukuhleka, ngiqome eduze. Kuthiwa ngizobe ngixoshwa nini-ke mina la kade ngenzeni nje ngize ngixoshwe? Alishiwanga phela ntombazane usuku. Mina sengiyakuvusa ukuthi wena ehlika kule ndawo kuyona ngoba induna isikhathele. Angithi uyasikhumbula isigameko esenzeka. Manje-ke wena-ke ey'ngakazona iy'ndaba usuzizwa ngubani? Indaba phela wentombazane, nami ngizizwa ngomkhwenyana wami endlini. Uthi induna idinwa iganunwabo ngalento eyenzeka lapha kunkosikazi wayo uMabhingo. Manje kuthiwa kuzokwenzekani? Kuthiwa ngingase ngidingiswe? Kuthiwa nje induna idinwa iganunwabo nje ingakudingisa nje endaweni. Hawu. Mina ngizokuxwayisa ntombazane. Uyabona-ke mina ntombazane, Hawu kodwa ngikhona yonke indawo, ngeke nje uze ungiqede. Ngeke nje uze ungiqede. I'm everywhere you go like MTN. Ngeke nje uze ungiqede kalula ntombazane. Kwayona leyo nduna leyo obiyongidingisa kuyobe kuyifanela la kumina, kuyobe ku-6 no-9. Kodwa-ke ayi, ake ngihambe. Nanokuthi-ke futhi wena ntombi, uyabona into enza ukuthi lento yakho ungayizwa kahle ukuthi vele nje lolu daba lusuke laphuma ngomuntu vele ongacacile. Ngakho-ke nje nami ayikho into engizoyizwa-ke uma ngabe udaba luzophuma Awu, ngomuntu uthini vele ma ongacacile. uthi indoda yami ayicacile? Icacile yini sisi? Hawu. Ukhona umuntu ongahlala nomuntu iminyaka engacacile? Uyazizwa kodwa uthi uthini wemamjwara? Ngizizwa yini indaba, kwenzakalani ntombazane, kwenzakalani? Kanti wena waba umfazi onjani? Hayi sisi, ulingani, ulingani sisi, ulingani. Waba umfazi onjani? Ngithi ngizokuvusa. Oh. Hayi, angizile ngempi ntombazane. Ubuzongivusa. Bengizokuvusa njengomakhelwane esakhelene endaweni. Ngisaleleke. Manje uhlezi uJackie China nje wena, Ngisaleleke, uhlezi ubuye ushiselwa igazi. Ubuye kuzongivusa, ngisalele. Bengithi mhlawumbe khona ocabanga ukukwenza. Hayi, ngiyakuyeka ntombazane, Hayi, induna ngiyeke isiyozibonela. Ngiyeke ngoba Hayi, ngeke ugqeme la. Hayi, Hayi, ngeke siyozibonela, ugqeme la, ngikhathele khululeka. nami wena. Oh hayi, bengithi mhlawumbe khona ozama ukukwenza. Hayi, bengithi mhlawumbe ngiyakuvusa. usemandleni thizeni. Awu kodwa Uyabona? masubiza indoda yami ngomqwayiba. Hayi, icacile yini vele ke sisi? Hayi. Salunjalo ngiyakudedela. Oh, ubongibiza mhla icaca. Ubongitshela, ubongazisa. Angaziwa banjani lo mfazi? Lungile ke ntombi. Angaziwa banjani lo mfazi? Hayi, ngiyakubonga. Hawu yena umfazi. Bona umfazi waphethe. Ngingalingeka yini? Ngingalingeka yini? Awema, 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 webamo. Ngingayini? Hey. Indaba kuzofanele ngiyazise ubaba la ekhaya mebuye. Kodwa ngizoyiqala ngaphi nje? Indaba engaka. Hayi mina ngiyazi into enje. Nakhona baze bathi bazongidingisa nje, bazongidingisa endaweni, banginikeza ubani vele mina? Bazibona nje ngempela beyisaladi lasiphi isishebo ukuthi ngempela bangaze bazodingisa mina. Baze babakhulu bo. Awu baze bala. Kodwa-ke sengibonile ukuthi kahle kahle abantu bale nhlazuka mina bangikala kancane. Bangithatha kancane. Hhayi kukhulu kuyeza. Asazi-ke ngoba usuku nosuku kungena ezintsha. UMamJwarha mina. Ngeke nje ngize ngivume abantu bale nhlazuka bangithathe kancane kanje. Eh, kodwa-ke uma sesibuyele emaqinisweni ngase kuzofanele ngihambe ngiyoxolisa enduneni ngoba ngempela ukuhlala kanje ngidazi ngami ngeke ngingenzele lutho. Kodwa uMaphewa angifuni nje azi ukuthi ngeke ngahamba ngaye enduneni ngoba uzongijwayela kabi, uzongijwayela kabi, angifuni nje ukuthi azi. Ngoba ngempela abantu bale nhlazuka mina ngiyabona ukuthi abangazi futhi kusekude ukuthi bangazi. Kodwa ake ngihambe ngiyoxolisa enduneni. Ake ngihambe ngiyoxolisa. Uma. Awe, uwema. Bona ufasi wakwethe kuselimafika kamazulu. I would like to introduce Respect. Listen carefully, carefully, carefully. Bahlangene Bahlangene Umahlala bezundana Umahlala bezundana Bahlangene umahlala bezundana Umahlala bezundana Umahlala bezundana Bahlangene umahlala bezundana. Weba bhemuzasha intaba memhlophe ankinqimihlola awunastep wendoda. Hayi bo baba, ngabe kwenze nje, ngabe konke kuhamba kahle. Wehla wenyuka nje legcekeni kwenze njani? Hayi nkosikazi. Ithule nje ngicabanga le ndaba yamaMjwaha. Eh baba. UMamjwaha impela uya ngokuphuma esandleni. Manje angisazi ukuthi ukuphi kufanele ngikwenze. Ngicabanga ukuthi udaba lakho ukulithatha ngiluse emkhandlwini nkosikazi. Ngoba kumina hayi seliyangihlula nkosikazi. Liyakwehlula baba. Yebo. Kodwa into edinga uMamjwaha ke baba iyodwa. Eyi nkosikazi. Ufuna ingqothovu yomfazi ezombelesela ngoswazi lompetshisi imshaye uMamjwahazana abathi twish. Uzophuma kulo mbhedo la wenzayo. Hayi bo nkosikazi. Usho kanje nkosikazi. Yebo baba, ayikho nje into edinga uMamjwaha. Ubani onje kungakathinte lesi Springboks? Thula-ke baba uyekele mina nami ngimhalela ngabo uMamjwaha. Uyabo uma engaqhamuka manje. Tshi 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 tshi. Ngithi wejoho. Usuwile nale mpi yakho ngimvukuza baba ngaleli phini lami engiliphethe. Hayi bo nkosikazi. Eyi mina baba bengithi uMamjwaha ke nimnike nimbeke nje ezandleni zami ke ngithi kumtitititinya. Ke ngithi kumtitititi ngiyaqonda nabathi twish njengalolu phini engiliphethe. Uhlaza lwamfazi baba. Kodwa nkosikazi ubani ongabamba lesa Springbok nje sonkosikazi? Eyi ngingamtitinya mina baba mnikelele ezandleni zami nini uMamjwaha umnikelele ezandleni zami. Usho kanje nkosikazi? Ngisho kanje baba. Kodwa ke kunento efuna siyikhumbule nkosikazi ukuthi njengoba ngibekiwe nje inkosi la esizweni sayo angeke ngivumele into enjalo. Umthetho ngeke ungivumele mina ukuthi ngaphuma kumina lowo. Oh. Nkosikazi. Kona baba unephuzu-ke lapho. Umkhandlu ngeke uyivume into enjalo. Hhayi unephuzu elikhulu-ke lapho baba. Ngiyakhuleka enduneni. Hayibo! Hayibo. Mamjak, uzola futhi. Hayi wemamjak, hayi wemamjak. Usumsukela kabi uyazi. Bangizile kabi Nkosi Ke yami. simnike bangizile ithuba. kabi. Simnike ithuba baba. Ewe, sike Bese ngishaya ngoba isiqhwaga lesi. lula nkosikazi singenile ngaphakathi Hawu kwamagceke. Nkosi yami. Hayi, sike simnike ithuba. Khuluma phela usheshise ukuthi uze ngani la ekhaya. Khuluma usheshise. Ngaze ngithi Awu angizile kabi Nkosi yami, angizile nje kabi. Hayi nkosikazi, Ungixolele. nje. uze ngani? nkosikazi akumnike ithuba. Sike sizwe ukuthi uze ngani. Usho kanje baba. Yebo. Cha nduna, bengithi ake Bengithi ake Ngale baba ngithathe ibhentshi ngizwe ukuthi uze ngani umfazi. Sike sithi ukuthi gozela. Awu Nkosi yami. Sizwe ukuthi mhlawumbe Sengaze ngihambe ngishawa nje. Oh hey, hawu. Yebo kwami. Nali ibhentshi baba. Ukubo kwenyawo. Ulalele lesigebengu sakho. Ukubo kwenyawo ngabe kuyayihambela. Wenzani lo hlala phansi. Hawu. Sezozenza inyoka leseka ngakho. Nduna. Awu. Amabheka untombi. Waze waphakama bo. Phuma kumina, phuma Waze kumina. waphakama. Uzele lokho. Hey, waphakama. Uzele lokho la ekhaya. We mamjwa. Hawu. Mamjwa. Wena umuntu onjani wena? Wena kahle kahle umuntu onjani wena? Zonke izinsuku zikaThixo wena unamacala, unamacala, unamacala. Wena umuntu onjani? Ngifisa ukwazi ngawe umuntu onjani? Hayi umbuze ba. Xakile nawe mama. Nduna. Bengithi ake ngizogxilisa Nkosi yami ngoba ngiyakhumbula ukuthi mhla ngigcina la ekhaya kwaba khona ukungaboni ngasolinye nomakhelwane. Bengithi nje ake ngizoxolisela leyo ndawana Nkosi yami ngoba ngiyakhumbula ukuthi akuzange kube kuhle neze. We mamjwaha. Uzomsiza ke nkosikazi. Ufike lapha ekhaya lakho ungicelele umnyeni wakho ukuthi ngicela eze la angiphathele wena. Yilona daba engizokwazi ukukhuluma naye ngoba ngikhathele wena. Mina ngikhathele wena la endaweni. La ezweni senkosi ngikhathele wena. Ngifikele nomnyeni wakho la lingakashoni ilanga. Ngisho ilanga ukuthi lingashoni ela namhlanje. Tshele baba. Ngikhathele wena. Tshele baba. Wena njalo nenkinga la endaweni. Khathele. Uyoxa wenzani umzwile baba? Khathele. La udonsa Sukuma, indlebe lezi. sukuma, sukuma. Isango lelo uye walivula ungena la ekhaya. Uphinde ulivule uphume. Yebo, Ufike lapha kwakho ungicelele umnyeni wakho afike la ekhaya. yebo kulungile. Lokho engikushoyo kokugcina akukho Usahlale okunye. phethe iqwayi. Ke wena Mabheka. Wazwa namaphiko bontombi. Uyakhathaza. Amaphikane. Uyakhathaza. Hayi, Wazwa namaphiko. bengishilo Uma wenkosikazi. ngola indoda yakho. Bengishilo wenkosikazi. Kanti uphakama kanje. Ukhathazile. Umthetho wami Hey, mase ngibona amadodeni. Eh, wena usuyinyoka manje usuyashibela. Hayi bo. Awusabhabhi manje. Ziphi iziqeshi zakho zangalela? Hayi kulungile ntombi. Umuntu onjani? Kulungile, hamba. Phakama. Hamba bo. Hambele phezulu. Umuntu owayekhiwe. Njengebhanoyi. Wakhiwe kanjani? Nayi Isikhathi sakho ntombazane uyezwana. Nayi mconjana. Isikhathi sakho. Ya bezofika ithini indoda yakho ilamacala ngako suwenzile. Phakama Zonke ntombazane. izinsuku. Phakama. Faziwe Shibililana nduna. uzenza inyoka lapha. Ha, ha. Angibuyele nomyeni. Hayi ngiyaqala nje baba. Ngikhathele, ngikhathele. Oh. Hayi hayi. We mamjwaha. Uzomsiza ke nkosikazi. Ufike lapha ekhaya la ungicelele umnyeni wakho ukuthi ngicela eze la angiphathele wena. Ntona daba engizokwazi ukukhuluma naye ngoba ngikhathele wena. Mina ngikhathele wena la endaweni. Mina ngikhathele wena la endaweni. Sho ilanga ukuthi lingashoni elanamhlanje. Tshele baba. Ukhathele wena. Tshele baba. Wena njalo nenkinga la endaweni. Khathele. Uyaxoxa wena. Uzwile baba. Khathele. Sukuma, sukuma, sukuma. Isango lelo uye walivula ungena la ekhaya. Uphinde ulivule uphume. Ufike lapha kwakho ugcelele umyeni wakho afike la ekhaya. Lokho engikushoyo kokugcina akukho. Usahlale phethe ikwaya. We mamjwaha uzongisiza-ke nkosikazi. Ufike lapha ekhaya la ungicelele umnyeni wakho. Uzongisiza-ke nkosikazi. Ufike lapha ekhaya la ungicelele umnyeni wakho ukuthi ngicela eze la angiphathele wena. Ntona daba engizokwazi ukukhuluma naye ngoba ngikhathele wena. Mina ngikhathele wena la endaweni. La ezweni senkosi ngikhathele wena. Ngifikele nomnyeni wakho la lingakashoni la. Ngisho ilanga ukuthi lingashoni elanamhlanje. Tshele baba. Ukhathele wena. Tshele baba. Doti munike futhi manje lokho uphekile. Ngifuna ushukela. Doti munike futhi manje lokho ngiwupheke lana. Maye. Ngilahla amazambane ngapheka amakhasi. Hayi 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 angikwazi ke lokho. Kodwa uNkulunkulu wami. Hawu! WeNkulunkulu wami. Ngachisa amazambane ami okugcina. Bengizobuye ngiwathathe phika amanye. Hayi angikwazi kokuthi. Phela mina sengizohlanya. Yazi sengizohlanywa ngempela. Ngeke uze ngifonele le ndoda. Kwaphela mina ngeke indaba yale nduna isizongihlanyisa. Akalibambi. Oh, ngokuphendule phela wezondi. Uzondi usegunye yithi inkosi impela. Kodwa nale nduna izifuna le nozondi nje ibekele ozondi ngempela. Womunye nje naye ongibangele eside isicefe lesi. Ukuthi ngempela ngempela uzafuna le nozondi kangaka nje yini inkinga yakhe? Uncinzwa yini nje ngempela yini le mncinza kangaka? Indaba zey'nduna ey'phaphayo zasenhlazuka. Kodwa uNkulunkulu wami. Ekhaya. Ayi bangena makhelwane, ngena Sanibonani. Kunjani ntombi? Hayi sikhona ntombi ukhala kusiza. Eh akusizi ntombi ukukhala. Nami ngikhetha lo bhontshisi nje ngoba iwona ongasiza ukukhala. Hayi, hayi. Usuke kokuya ngasethunjini njalo. Sengibeke ukuya ngasethunjini hey. Hayi, Lishonile selishonile ilanga ngempela uNtamari ilanga. uyalithatha ilanga lakhe manje. Selishonile ngempela. Hayi. Hayi-ke ngihambile-ke ntombi. Ntombi nami ngithi ngisazobuza ukuthi ungivizithe ngani-ke namhlanje. Njengokungijuba kwakho-ke hambisa zonke iy'ntaba zakoteyesi lezi. Awusingizwa. Ngahamba-ke ntombi hhayi. Ngitshela ukuthi ngihambe sisi. Ngahamba ngahamba ngicishe ngaqeda amagumbi amabili. Hayi ungitshelani? Ungitshelani? Ngikutshela ukuthi nje ngisabathe ngithi ngithi. Shuthi ukhabaze, shuthi ukhabazela kuphithiza nomoya ke mayingatholakali ingane. Hayi intombazana angazi. Hayi bawo bathethelela bakwazi abakwenzayo ngiyakutshela. Kodwa njengoba ngikutshela nje, bengisabathe ngithi ngiyahamba nje ngithi ngiyayibheka intombazane. Mina angikaze ngiyibone intombazane engaziwa yonke indawo. Hayi. Ngisabathe ngithi ngiyahamba nje hayi bo. Wena mjokho ungitshelani? Ngithi ngiyagudla ngishona konkumane hayi. Awuzwa kwamahebezi nje kwamahebezi nje. Ngithi ngisabathe ngiyagudla ngehla ezansi ngishona kothom lutho intombazane. Awusabuzi nalaba indaba ukuthi ukuthelani kwenzakalani. Hayi intombazana. Hayi wena mjokho ungangitsheli oh. Hayi ngiyakutshela. Kodwa ke manje ke inkinga esibhekene nayo iyodwa. Ya. Ukuthi phela manje angithi njengoba ngilokhu ngimosha umfutho wami lokhu Ya. ngibhekana nale ntombazane. Ehhe. Kuzothanda ukusinda ke ngoba sekuzofuneka ukuthi uphinde ulethe into yokuhlela. Hayi mama uthini manje? Phela ntombazana angithi ngihambile. Ya. Ekuqaleni ngesikhathi ungijubile. Ya. Ngahamba ngawoyibheka intombazane ngangayithola. Ehhe. Njengamanje ukuze phela ngiphinde ngibe nawo umdlandla owukuthi ngihambe intombazane ngibuye nayo. Fanele phela nawe ukwazi ukuthi ungibhekelele. Wentombo ungitshela ukuthi ke manje masuhamba uyoyifuna le ngane uzoyithola ngoba ngizobe sengikhokhelile. Ukuyithola kona ngizogcina ngiyitholile vele. Ukuyithola ngizoyithola ke khululeka. Wemamja Gcwala ubhavu nje ngalapho. Ngigcwala ubhavu. Phola kubhozo. Ukuyithola ngizoyithola. Wena nje okwakho ukuthi uthathe ithemba ulibeke kumina. Imina uMamjwaha. Imina ophethe indaba. Mamjwaha sisawungenzele njani ungitholele le ngane. Awuthe yabo ngoba ngikhetha lo bhontshisi. Yabo ngoba ngikhetha lo bhontshisi sisi. Ingane ngizoyithola. Ngoba ngikhetha lo bhontshisi. Engingenaso isiqiniseko sakho. Ya. Ukuthi njengoba mina ngizoyithola ingane. Yes. Imali yona nayo inkinga la ikhona. Ungakhathazwa imali wemamjaha. Uyangizwa usingithini? Ngithe mina ungakhathazwa imali. Imali ntombo uzoyithola. And yabona wabuya nayo le ngane. Ngizokubonasa wemamjaha. Ngizokubonasa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ntombi. Ngizokubonasa wena ntombi. Awungithembe lezo indaba. Awungithembe. Yabo nje wabuya nayo le ngane. Ngizokubonasa sisi. Izobe iphindekile lekene. Ah ntombazane. Izobe yelekene ngithembe. Hawu ingakho ngikulava ke wena. Ngithembe Hayi ntombazana ake ngihambe. Awungithembe. Ake ngihambe ngibuye nayo iphila. Buya nayo iphila ngeke ngikukhohlise mina. Ngikhonza ubani phela mina? Umntwana Maria ngeke ngikukhohlise. Hawu ngiyabonga kakhulu. Hayi yabo umntwana Maria khonza yena ngeke ngikukhohlise. Hawu ngiyabonga kakhulu. Ewu. Hey ususebenzile wema. Bengithi usuzongibulolo. Lutho singiqhubeka nobhontshisi zikaze zibuye le ngane zami bakwethu. Lungile ake ngihambe nami ngiyobeka lapha ekhaya. Awuhambe ngibone ukuthi ngihlanganisani. Usuyahamba kahle ke sisi. Lungile ntombazane. Lungile ke mama. Ya, ukufuna phansi phezulu nje lo mama, ukufuna phansi. Kanti wena usumtshelile into. Ngimtshelaphi? Angikaze ngize ngimtshele. Ukuthi nje wena uboleka imali Dawu nje bawindaba yiphethe. Sanibona. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Mamjaha ntombi. Ya ntombi. Unjani? Ngikhono. Hayibo, ubanike lo usisi lume naye ingane yakhe phileni enhle kanje. Oh hayi. Ulokhuzane lona. Mamjaha uphume Kanti ubani lona? Uyena yini kanti? Hawu. Uyena ubanike? Hayi. Ntombazane. Hayi khululeka ntombazane khona ebese abekufanisa naye. Usuwafika kabi ntombazane khona la siphuthuma khona. Wena mjaha nahlale niphuthuma yini inkinga yenu? Umusa ntombazane. Lungile, lungile ntombi. Hayi. Ntombazono! Yebo. Ngikhono. Okade unganani? Sawubona. Yebo ntombi ninjani? Sikhona ntombi njani nini? Hayi. Sikhonyana nathi kancane. Oh, ntombazane. Yebo ntombi. Seyisazana. Hayi ayisazani ntombazane. Injoni? Hayi siyatotoba bandla lokho ngingasho lutho. Yini Yebo. kwenze njani namhlanje ngavakashelwa wena? Hayi ntombazane akukho lubi. Ungihlasele ngani? Hawu ntombazane ngisize mntana mntamjwaha. Oh mina ngeshotshana nje indoda isayingaselovu. Oh hey, hayi. Ufike kahle impela ke khona ke bakithi. Yebo. Hayi kunjalo ntombi. Ufike kahle impela ngoba kukhona nje okuncane enginako. Yebo. Ufike kahle impela unyaka oluhle sisi. Yebo. hayi. Kuyazwakala wentombi hayi wangisiza. Ehhe. Hayi. Ngiyabonga ntombi wangisiza hayi sengicela indlela. Wasuhlahla amehlo ngathi uzothi i-COVID yabuya. Hayi ntombazane phela ngizwe into egunquza lapha. Egunquzaphi? Emgqomeni. Wakabani umgqomo? Hayi hayi kabi ntombi. Kahle yini? Hayi kabi mntakama. Hayi iyobonani wentombazane. Ubona nentombazana awusaluswami impela. Lalelani. Ngingayizwa-ke indaba isisinta inhlazuka yonke ukuthi khona into oyizwile la. Ngoba ngazi ukuthi uzohamba uthi uzwile nje uzweni. Kodwa konke ngizwile. Hayi izobonana. Efana noni? Efana noni? Hambe kahle ntombazane. Angaze yini legunquza kamajwaha emgqomeni ngoba ngizwile. Kodwa ngohlangana namuphi umfazi ngimzekele le ndaba eziyangihlupha emoyeni wemadoda. He omamjwaha izinto abazenzayo ngiyazesaba. Hawu yeziyangishisa into emadoda. Hayibo imikhuba yomamjwaha abayenzayo angazi imikhuba mini ukuthi yini legunquza lapha kwakhe kumgqomgqomo. He hayi ngeze ngayibonga le ntombazane emadoda. Hayi ngiyafisa ukwazi. Kodwa imuphi ngizohlangana naye ngimxoxele indaba esengiyibonile. Hawu hayibo hayi zimane ziyenzeka izinto. Hawu. He, hayi webantu. Uma phe usegijime wotshela uMagumede ukuthi uboneni lapha endlini yami. Iyona ke lento engenza ukuthi labafazi ngingafuni banyathele lapha emzini wami. Useqala ukungena indaba engamfuni. Hayibo. Yazi lo mfazi ungijwayela kabi. Hey labafazi abangazi, hey abangazi. Hayi. Uyabona lento abayiqalayo baze bayimele. Labafazi abangazi bangizwa ngendaba njenge honeymoon. Ngumamjwaha mina. Mjaha ntombi. Qanqa, hayi bomkazana ukephi? Hayi akukho umuntu. Singene. Hayi, mama. Hayi. Ngiyobheka. Ha, ngeke. Sengiyobheka. Ngabe kuhlala kulo mqomo. Hey, ngabe kunani kulo mqomo? Uvule. Ma, ngivule ngikavali. Ayingeke uthi ngizincame ngivule ke manje. Kuthi kunani la? Sengikubuze kunani. Umamjaha. Awe, wema. Bonufasi wakwethe kuselingovive kamazulu. Bonufasi wakwethe kuselingovive kamazulu. Ah, we moya ongcwele. Hey, nalamanzi. Ake ngizame ukufonela uZondi. Hey! Hayi wahleka ntombi kaMjwaha. Uzondi sengaze ngimfonela amahlandla amangaka engalibambi ucingo. Uzondi phela owami ngiyamazi, ulala la. Hayibo. Uzondi sengaze ngimfonela kangaka engalibambi ucingo. Yini le uZondi abhizi ngayo eThekwini emenza ukuthi angasabuye ekhaya? Yazi le ndoda ingizwa ngendaba njengomshado kaJacob Zuma. Hayi mina uZondi ungijwayela kabi. Eh. Kangabe ngisawakha nalamanzi. Ake ngihambe. Uzogcwala ngami sengiseThekwini. Ngiyomlanda fresh like an avocado. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Awe, wema. Bonufasi wakwethe kuselingovive kamazulu. Bonufasi wakwethe kuselingovive kamazulu. Useyajola umlaka. Solusenisheni. Woza. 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 Hawu hawu hawu. Yini le ngiyibonayo? Hayibo. Induna nje leya. Hawu hawu hawu. Usuthi hawu. Usuthi hawu hawu emsini womuntu ufunani la? Wena ufunani la? Ufunani? Wena ufunani la? Hayi lento uyenzelani lento? Ufunani sibenze? Angithi wena okade ungifuna iy'mbuzi ey'ntathu ukuthi ngizoyithatha phi iy'mbuzi Ngizwa umoya emsini womuntu lana. Umoya wani? Untshontsha imbuzi yomuntu nje. Wenduna ufuna ukungitsho yini lo ozama ukungitshela yona? Lento soyixoxa sobabili. Ungatsheli umuntu. Manake nduna. Yima ngithi mamjoha vala umlomo. Wenduna Uvala umlomo. ufuna ukungitshela ukuthi Ubambe nje isibayeni somuntu. uphethe nebhakede uya uzochela emzini womuntu. Uvula isibaya somuntu ngalesikhathi. Wenduna ufuna ukungitshela ukuthi siphela kangaka la enhlazuka. Siququdwa wena Ima udla silaza udla fomuka. Imbuzi zabantu yaphela uwe. Zingcono iy'mbuzi. Wena. Wena ngikubamba uthakatha. Ngithethula. Wenduna. Semzini womuntu uzovuka umnumzane. Liyothi liphakame ilanga. Ngizothi wena konke. Ngizothi wena. Usufuna ukungishabalalisa. Ngizothi ngikubambele ekhaya. Oh, usufuna ungenza ngibe vanished. Eh vela kithi. Hayibo, Nkosikazi. uzongibambe nje ngintshontshana nezimbuzi la kade ubekwa yini emzini abantu ebusuku. Wenduna, Nkosikazi. Ngikubambe esibayeni sembuzi. Uze ungibambe esibayeni la kade ubekwa yini emzini abantu ebusuku nduna. Nduna usazochaza, usazochaza nduna. Ye ye nduna usazochozo. Ngiyahamba ngifuna ukuthi kuthi kusa nduna ngizobe sengikushanela inhlazuka yonke le ngumamjwaha mina. Ima mamjwaha. Asixoxe. Eyethu babili. Ungatshena abantu. Soxosha esisweni. Dlisa umoya. Thule. Okwakho konke uhambe nakho. Angikonakalanga mina. Uthule wena ungatsheni isho umkami ekhaya. Sizwene mamjwaha. Nduna uyangithuka. Mamjwaha. Nduna uyathakatha. Thathe konke. Uyathakatha nduna. Nale mbuzi ngeke ngisasho ukuthi ngikubambe nayo. Nebhakede lakho. Ungangibizi. Ungangibizi. Singezwa konke ukuthathe kodwa ngikubonile nawe ungibonanga ngithi okwakho lokho. Uvala umlomo watshena abantu esisweni senkosi. Hambe nkosikazi, thatha konke. Ungaqhubi imbuzi yodwa. Le nduna umthetho wakhona ngempela ngempela ngempela. Le nduna iyakhunkula. Mina le nduna ngeke ngize ngivume ukuthi ingiphilise ebhojozi kanje. Nginolwazi olungaka ngayo. Le nduna ngizwa ngendaba njenge honeymoon. Ngisazoke ngiyidlalise omunye umdlalo nje. Isazokidlala omunye umdlalo nje. Kumamjoha mina ngeke ngize ngidlale induna. Hawu, umuntu ngimbamba oqotsheni. Hawu. Useyosindela kona ukuthi uphethe impilo yami ukuba kayiphethe nje impilo yami. Ngabe nje bekuzosa nje sengimshanela inhlazuka yonke le. Ngabe bekosa nje sengimshanela inhlazuka yonke le. Kodwa ke nami bengizoze ngimshanele nje. Mina bengizothi bengibekwa yini emzini yabantu. Hayi mamjaha nawe sisi. Hawu. Awe, uwe ma. Ngibona umfazi wafethe kuselimofive kaMazulu. Ngibona umfazi wafethe kuselimofive kaMazulu. Useyajola umkakho, usolusenesheni umkakho. Useyajola umkakho, usolusenesheni umkakho. Ngibona umfazi wafethe kuselimofive kaMazulu. Useyajola umkakho, usolusenesheni umkakho. Umfazi womlandela eSotho akakhulumi lo mntwana yena ubuwasesotho. Ngithe ngiyambuza wangikhulumela ngesihogo wathi usiko lwangakubo lokuqinisa umbondo. Ah, wakithi useguga amadolo ngathi ukwenzela intombolo ngishila ngamaphuma manje akusawafica amazolo.